Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo, dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu yiNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku asiphe lona ukuba siphinde sibheke izwi lakhe. Siyabonga ukuthi bonke abantu abebesendleleni besephasikeni sebefikile bonke lapho beya khona. ICape Town lifikile izolo emva kokuba inkonzo sesiyenzile. Nabale Mthatha bafika nabo ngomsombuluko. Bonke nje abantu bafikile bahambe kahle. Ngiyaxolisa ngisazi eMthatha noma bafika ngalisonto yini, ngoba suke ekuseni bathi bazosuka ngo-5 ekuseni ngesonto ngezathu abazibekayo-ke. Khona nje wonke umuntu ufikile ephephile ekhaya, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngimemezela-ke umkhosi walaba abathandayo. Sizoba nomkhosi ka-3 days ngomsombuluko, oLwesibili noLwesithathu. Umkhosi ka-3 days, umsombuluko, oLwesibili, oLwesithathu, wokubonga uNkulunkulu. Kungukuthi umhla ka-8, 9 and 10. 8, 9 and 10. Sibonga uNkulunkulu ukuthi usiphendulile ngakho konke esasikucelile kuyena. Siyabonga kakhulu, ebesikucelile kuyena kulo 10 days uNkulunkulu sinikezile. Othandayo ukuba kanye nami kulo mkhosi, umsombuluko, oLwesibili, oLwesithathu, siphuza amanzi nje kuphela noma okuphuzwayo, kungaba i-drink, kungaba itiye, ikhofi, hhayi okushubile. Umsombuluko, oLwesibili, oLwesithathu, umhla ka-8, umhla ka-9 nomhla ka-10 ku-April. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane, siyambonga uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Ngicela ukuthi-ke siqhubeke nenkonzo yethu. Siyashayeka kakhulu. Angazi ukuthi kwenziwa yini, kodwa-ke siyashayeka. Ngiyafisa ukukusho lokho. Angixolise kwaba ku-YouTube abangibona ngithatha lokhu engikuthathayo laphaya. Ilapho la ngisebenzela khona. Izolo kuphela kuphuma abantu abawu-25. Izolo nje kuphela kuphuma abantu abawu-25. Kusho ukuthi-ke masihlanganisa-ke kuze kube manje ngamaholidi sekuphume 75. Ngamaholidi sekuphume u-75. Ngishilo izolo ngathi angazi bakhishwa yini noma iy'nkonzo ey'ningi noma kwenzenjani. Khona nje mina ngizothi kunina eniletha abantu, i-challenge le yokuthi uyachaza yini ngendlela eyanelisa umuntu. Akukho yini okushiyayo okudala ukuthi umuntu uma esengaphakathi akudiskave abese yaphuma. Ngoba kufuneka usho yonke into ukuthi isebenza kanjani i-group. Isebenza kanjani i-group. Ngakho-ke kule mpelasonto nje kuhlangane neholide la izolo 75 uphumile. Sisebenzela emuva, niyabo? Sisebenzela emuva. Kodwa-ke indaba yonke kunina. Yazi nginombuzo uwodwa nje umbuzo engifisa ukuwubuza. Ngesikhathi uletha umuntu, ngikuthumelela inote efanayo kuwonke umuntu ekubusisayo, ethi uNkulunkulu akubusise ngokuletha abantu. Uma esephuma lo muntu, nginombuzo, akaphumi yini naleso sibusiso na? Akaphumi yini nesibusiso? Angazi, you be the judge. Wena kufanele uzahlulele. Uma ephuma akaphumi yini nesibusiso na? Ayike asedlule lapho. Ngiyambonga uNkulunkulu, ayakubuhlungu. Ngiyaxoxa nje ngoba ngenzela ukuthi nazi ngendlela abaningi ngayo angikwazi nokukunotify ukuthi umuntu wakho uphumile. Very few engibatshelile, kakhulu
engigcina ngibona ufake ngimtshele yiloko kungena umuntu manje ekuseni aphume namhlanje, ngena umuntu izolo aphume namhlanje. Ayifanye ngizinike ithuba lokumlimazisa lowo muntu, kodwa sebeney'nsukwana bengenile. Cha bazalwane, mkhulu kakhulu umsebenzi engibhekene nabo. Kunzima ukuthi ngitshele abantu abaphunyelwa abantu abawu-75. Hhayi kusungabona-ke nawe ngendlela okwenzeka ngayo, ofaka abantu abaningi baphuma kakhulu. Ufaka abantu ababili akuphumi muntu noma kuphuma oyedwa. Ufaka abantu abawu-5 mhlambe kuphuma 2 kusale 3. Kodwa nje ufaka inqwaba ngize ngibe namahloni, ngithi ngabe yena akanawo yena amahloni okuletha inqwaba ngoba kuphuma inqwaba. Hhayi asidluleke angisho lutho mina. Ngeke ngikuvimbe ukuthi ulethe abantu ngoba umqhele wakhe ezulwini. Ngeke ngikuvimbe ngoba nawe ufuna ukuthi usibekele izona eziningi. Kodwa ngiyamangala uma bephuma ukuthi kwenzakalani kulelo vesi. Okuthandaza uzile ukudla umcele uNkulunkulu, Nkosi uma ngimlethile umuntu ngabusiswa kwasebekela izona ey'ningi, uma esephuma kwenzakalani? Ziyaqhubeka nesibekelwe noma ziyavuka? Ngiyacela sigoqe sithandaze namangazi. Futhi yazi kutshela indaba emnandi, angifisi futhi ukwazi. Ayazi angithandi ukwazi mina ukuthi kwenzakalani ngoba angingenisi muntu. Safika isikhathi sami sokungenisa abantu sadlula. Owami umsebenzi ukunaka abantu abakhona, ngibanike iy'mfanelo zabo. Owami-ke loyo. Kodwa ukuletha umuntu owakho. Thandaza-ke umbuze nje uNkulunkulu, uzokutshela futhi ukuthi what really happens when a person exits the group. Hhayi ake sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando osithande ngalo. Siyabonga Nkosi ngakho konke osenzela khona. Konke Nkosi, ngoba ngaphandle kwakho ngeke thina senze utho, kodwa lonke utho esinalo nesilwenzayo amandla siwathola kuwena kungentando yakho. Namanje siyacela ngomoya wakho oyingcwele ube kanye nathi, busise lona loyo olalela. Qalekisa umoya wokuzela, umoya wokulala, umoya wokumelana nokulalelwa kwey'nkonzo. Iba nathi-ke Nkosi, ngiqalekisa umoya wokuphuma egruphini. Ngiyawuyala lo moya unasabelo ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu. Ngiyacela Nkosi ubapha amandla abantwana bakho ukuvala lo mgodi ongaka, abantu abawu-75 asebephumile. Abangenile ngicabanga ukuthi abakafiki ngisho ku-20. So sinomgodi omkhulu. Ngiyacela-ke Nkosi basize abantwana bakho, balethe abantu abazohlala nabo bafunde ukubakhulekela abantu babo ngoba bawumqhele wabo. Lona loyo abakhulekela abantu akabalethile ukuthi bahlale. Siyacela-ke Nkosi, iba nathi kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Sizoqhubeka nenkonzo yethu la sikhuluma khona ngobunye kuJesu Kristu, ubunye kuKristu Jesu, noma ngabe ubeka kanjani. Sizofunda-ke izwi lenkosi esilithola ngokaJohane chapter 17 siqala ku-verse 20. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, kuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Yazi izwe lizokholwa ukuthi uNkulunkulu ungithumile ngoba abantu engibaholayo bemunye. Abantu engibaholayo bekuKristu. Abantu engibaholayo bemunye noKristu, noNkulunkulu Baba noMoya oNgcwele. Asibeni munye bazalwane ukuze izwe likholwe. Ngiyacela-ke ukuthi-ke siye kwabase-Efesu. Angifisi lisale leli vesi ngoba sikakaliqedi. Ngaphambi kwase kwabaseRoma sithe izolo sokuqhubeka nabo. Kwabase-Efesu chapter 4 from verse 2. Ngokuthobeka konke nobumnene, ukubheka kade nokubekezelelana ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye
bukamoya ngesibopho sokuthula. Verse 4, munye umzimba, munye umoya, njengalokhu nabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Yinye iNkosi, yinye inkolo, munye umbhapatiso, munye uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Kepha yilona loyo kuthini uphiwa umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Sichazileke leyo kakhulu. Yilona loyo uphiwa umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Sibuyela-ke kwabaseRoma chapter 12. Verse 6, sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiwuphiweyo. Uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Abantu abaningi-ke kuyabadida ukuprofetha ukuthi yini. Kuyabadida nje ukuprofetha ukuthi yini. Nami kwakungidida, ngabuza kumnikazi wezwi. Umnikazi wezwi wangichazela ukuthi yini uprofetha. There is a very thin line between prophecy and consulting witchcraft, ukubhula. Line mncane kakhulu, incane kabi into ehlukanisa ukubhula nokubholofita, nokuprofetha. Ukubholofita kuwela ngale ekubhuleni. Angazi indaba ngoba phela uprofetha kusho ngesiZulu ukuthi ukubholofita. Kodwa manje ababholofiti vele abasebenzeli uNkulunkulu nokubholofita kwabo. Ukuprofetha, bazalwane, akusikhona umutshela umuntu indaba zakhe. Kungenzeka ugcine usumtshela indaba zakhe, but ukuprofetha akusikhona ukutshela umuntu indaba zakhe. Ukuprofetha ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. Angiphinde futhi. Ukuprofetha ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu kuHezekiya, profetha kulawa mathambo. Yakuzwa lokho? Izwi likabani? LikaNkulunkulu. So umprofethi ukhuluma izwi likaNkulunkulu. Uma ekhuluma elakhe abesethi uyaprofetha, noma akhulume into ayithandayo kanti umoya wokubhula, unecala phambi kaNkulunkulu. Ukuprofetha ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. Ingakho-ke ukuma phambi kwabantu ushumayele usuke ukhuluma izwi likaNkulunkulu, uyaprofetha. That is prophecy. Uthi ukhuluma uwedwa, uNkulunkulu ekusebenzisa umoya ongcwele abelihlukanisa lelizwi elitshala ngokuhlukana enhlizweni. Ubize i-altar call, kusukuma inqwaba yabantu, kodwa bekushumayela umuntu oyedwa. Why? Ngoba umoya ongcwele olitshalayo alihumushe ngendlela ezosiza wena. So ukuprofetha ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. Akulona izwi likaNkulunkulu ukuthi ngizokutshela igama lakho ukuthi ubani wakwabani. Ngizokutshela umlando wakho, wena wazalwa kanje kanje kanje. Akulona izwi likaNkulunkulu lelo, izwi lomuntu. Izwi likaNkulunkulu lisezwini lakhe eBhayibhelini. Izwi likaNkulunkulu ilela alikhulume kuwe mayikhulume ngevoice, but akayikhulumi into ephambene nezwi lakhe elibhaliwe iBhayibheli. So iprofesi, ukuprofetha. Ngelinye ilanga ngimbuza uNkulunkulu wanginika umfanekiso wesiphambano. Yasibona isiphambano. Khona uthi olubheke phansi, bese kuba khona uthi olunqume kabili kanje isiphambano. Bangibona-ke abaku-YouTube. Isiphambano ilolu uthi olubhekele, bese kuba lolu olubheke phansi. Wathi-ke kimi iNkosi uJesu, uma uprofetha, ukuprofetha kwakho makususa umuntu, kusebenza leli pali eliyaphezulu, kumsuse phansi enhlabathini kumuse ezulwini. Kodwa lokhu ukuprofetha okukususa ngapha kukuse ngapha leli elikrosile, akukusindawo, akukususe emhlabeni, akukuse ezulwini, kukushiwo lapho kuvela ukhona. Kuleyo level ubukuyona, usala ukuyona ngalokhu ukuprofetha.
kodwa lolu godo olusuka phansi liye phezulu ilona olukususa phansi lukuse phezulu. Ake sikhulume ngobani? UJesu ekhuluma nowesifazane waseSamariya. Uthi owesifazane uqala uJesu, uthi uJesu, ukuba ubuwazi ukuthi ubani othi ngiphuzise, ngabe ucele kuye amanzi. Useyawacela ukuthi ngiphe uze ngabuye ngiphinde ngizokha amanzi la. Useyaqala uyaprofetha uJesu. Uthi hamba ubize indoda yakho. Uthi lona anginayo. Uthi uJesu usho kahle. Usuke waba namadoda ayisihlanu. Nale akusiyona yakho. Yabona umtshela izono zakhe? That is prophecy. Ikona-ke uprofetha. Kumsusa emhlabeni kumusa ezulwini. Uma eqala eyeke ehlukana nalamadoda, exolisa, wenzani? Ungcwelisa impilo yakho ezulwini. Ukuprofetha okuyikho makukutshela indaba zezulu, kukuveza ubunqunu bakho. Ukutshelwa ukuthi ubulawa ubani akukuse ezulwini, kunalokho kusesihogweni ngoba usizozonda lo muntu. Yayizwa lo nto leyo. So ukuprofetha ukukhuluma into ezomsiza umuntu imbeke kwenye level kwekamoya, ngamafushane asuke emhlabeni ayele ezulwini ngoba ubumsiza. That is prophecy. Kodwa ukukhuluma udwadwa nje odwadweni ukuthi ngiyakwazi uhlala enamba bani emgwaqeni othize, kukusiza ngani ngoba wena otshelwayo vele uyazi. Ukutshela into oyaziyo phela ukuthi lo uyakusebenzisa ukuthi kuthiwe unomoya kaNkulunkulu, unamandla kaNkulunkulu, utshela abantu izinto zabo. Cha, hayi, umandla kaNkulunkulu akusiwona lawo. uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. uJesu ehamba uyazi washo wathi umoya uma esefile uzoqondisa izwe ngesono. Asinaso isikhathi sokukhuluma iy'ndaba sithi siprofetha umuntu kube kungahlangene nokumqondisa ngesono, ngokwahlulelwa nangokulunga. Umoya ongcwele umsebenzi wakhe yiloyo, uqondisa izwe ngesono, uqondisa izwe ngokwahlulela, uqondisa izwe ngokulunga. So uma umuntu ethi uyaprofetha noma uyaprofetha engakusi indawo, engakusi ezulwini, usuke engaprofethi, usuke ebhula. Umoya wokubhula loyo osubeka inikwe igama eliphucuzekile usathane ukuthi ucabanga ukuthi lo muntu uyaprofetha, naye aze athi uyaprofetha, naye aze azibize ngumprofethi kodwa akalikhuluma izwi likaNkulunkulu. Umprofethi ukhuluma izwi likaNkulunkulu. Ungababheka bonke abaprofethi, ngisho nalo wathunywa kuHezekiya umtshela insuku seyiphelile, wayekhulumani? Izwi likaNkulunkulu. Qaphela-ke ukuthi ubani oprofethelayo, uprofetha ngamuphi umoya, uzozithola usuwese kunakuqala. Izwi-ke sikulona abaseRoma 12 uvesi 6, sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiwuphiweyo. Uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa, singadluli esilinganisweni sokukholwa. Usuya-understand-ke manje. Ungathi umuntu uyaprofetha kanti uyabhula. Ake ngiyibambeke la. Ngethemba ukuthi kokwanamhlanje kungakho. Ngiyacela siguqe, sithandaze, simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu Inkosi. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ukufunda ngokuprofetha namhlanje. Siyakubonga kakhulu, akekho ofana nawe, akekho njengawe. Dumo lonke silinikeza wena lokufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Busisa wonke umuntu olalele uJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Baba wensibanda uyavalelisa. Uthubeni usuku oluhle uJesu Kristu Inkosi.